Sanibona, nginikelele nje futhi namhlanje ngale thuba ngalo mzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umuhle, othandekayo, obabazekayo, oyingcwele isenkosi yethu Jesu ngako konke asenzela kona ngaso sonke isikhathi. Sibonge ububele bakhe, sibonge amandla akhe, sibonge ubungcwele bakhe, sibonge konke asenzela kona ngaso sonke isikhathi. Udumo maluye kuye, omkhulu wesabekayo ongabonwayo, ufanelekile ubonga nomgcini nenkazimulo nokubatshazana njalo, osenzela njalo umusa esingawufanele, osibonisa njalo ububele, esingatshela ukuthi yazi ngike ngabuka nale ndaba ye-Mash to Mash ukuthi kahle kahle all along isandla sikaNkulunkulu, kahle kahle all along impendulo yemikhuleko sikhala kuJehova, sinxusa ukuthi asisize kukhona konke. Asenze isiqinisekiso sokuthi ngempela i-South Africa yakhe uyayithanda, ngempela abantwana bakhe bathanda, ngempela ufuna ukukhuculula konke okungabhilongi lapha khona ezokwazi ukuthi asale kahle nabantwana bakhe bese yabalungisa, abalungisisise impela ngoba uJesu uyabuya uzolanda ibandla lakhe. Yikho abantwana bakaNkulunkulu beshunyezwa njalo izinkolo ezimnandi indaba zombuso wezulu ukuze balungise ngoba nansi inqola imile bapha abahambayo. Kukhona konke ngaso sonke isikhathi, udumo maluye kuye ongabonayo, osabekayo, othandekayo, ofanelekile ukubatshazwa nobungcwele ngaso sonke isikhathi. Ngingakhohlwa ezinye iy'nkundla zokuxhumana khona uTikTok Lihle Themba, Facebook Lihle Themba Mzobe, Instagram Lihle Themba with I am Mzobe, naku-YouTube Lihle Themba Mzobe. Sibonge uthando nobubele baNkulunkulu nobungcwele bakhe. Namuhla nje inkosi bethanda ukuthi ngifundise kakhulu nokuthi ngicacise ikakhulukazi ngendaba yezingelosi, bantu baNkulunkulu, ngendaba yezingelosi. Ngeze ngavezela nje nendaba yokuthi uzubiza umuntu uthi oh my angel, mhlampe ukubona emakomshado ingane lencane, fike kube ney'tromisi ney'trojenti nabani bese kuba khona lokuncanyana okuyi-angel bokubiza ngengelosi. Phinde futhi noma ubiza unkosikazi wakho umbize nge-angel yakho, because masithola sifunde siyathola ukuthi even unkosikazi ufana nomntwana wakho if ungubaba ekhaya. So uke umbize ngengelosi yakho, umuntu memuhle uthi wazi omuhle ufana nengelosi. Zonke lezo zinto zirepresenta ubuntwana, zirepresenta ubuncane. Reason why kuba kanjalo is because noKristu uyayichaza le ndaba ukuthi uma ningazalwanga kabusha nafana nomntwana omncane, ngiyanithembisa nisoze nawubona umbuso wezulu. Why? Ngenxa yokuthi uyazi ukuthi kumele ukuthi kuzona zonke izinto esizalwa kuzo ezisingcolisa eziyisono kulo mhlaba, kumele ukuthi sikhululwe kuzona zonke, sizalwe kabusha. Ngokuzalwa kwakho kabusha usuke usuwamukela ingelosi, umoya kaNkulunkulu ozohlala nawe, ukuqhube, ukuhole, uzukufinyelelisa enkazimulweni nasekhaya eparadise, ezulwini lokulinda uma ukuthi usheshe ushonisa lapha emhlabeni. That is why kudinga ukuthi wamukele igazi likaKristu Jesu, khona ingelosi yakho uzohlala nayo ikhule bese yaqondisa ezindleleni zonke, because lapha emhlabeni yonke into iyakhula. Ngiyaphinda, yonke into iyakhula. Yonke into ikhula kanjani? Ikhula ngokunakekelwa, ikhula ngokondliwa, ikhula ngokuvikelwa, ikhula ngako konke okuhle oyenzela kona. Umntwana ukhula ngokuthi umfide, mase afanele ubisi umfida lona, mase fanele iparish umfida lona, bese fanele uphuthu uyamfida lona, bese fanele inyama uyamupha futhi yona. Yonke into lapha emhlabeni iyakhula. If unesono futhi thizeni naso uyasifida. If uyisono mhlawumbe isono sokuhleba, usifida ngokuthi uhambe uyohleba, uzuhlele ekhaya uzobhorekisa, uhambe kuyovakashela usibani bani, angihambe kuyohlala nobani, nifike lapha nihlebe ngabantu, usuyifidile lento iyakhula. Nangelinye ilanga futhi uzophinda, nangelinye ilanga uzophinda for 30, 50, 70 years uyenza leyo nto leyo. Uyayikhulisa lento, uyalikhulisa leli dimoni elithi mase selikhulile selidala bese ubuswa yilo. Okuyothi ngelinye ilanga umzali waleli dimoni bese sebiza umntwana walo uzoza kanye nawe. And umzali wedimoni, umzali wonke amadimoni sithe uSathane, athi mase wabiza sewabuyisela esihogweni la ibhelonga khona bese liza kanye nawe, lize uthi lidonse bani. Lapha emhlabeni bantu baNkulunkulu sidalela ukuthi sizokwenza intando kaNkulunkulu. So uNkulunkulu mayichaza lento ukuthi angichaze ngiyiveze kubantu ukuthi kanjani. Lapha emhlabeni ngale nkathi shiya indawo mosazalwa usakhulele zona enanani, sekufuna ukuthi sifinyelele to a point nala khona usuwamkelile kuKristu njengenkosi nomsindisi, kuthunyelwa ingelo. That is why izulu lijabula lonke lihlokoma ngesona esisodwa esiphendukayo, ngoba kuthunyelwa ingelosi ize izohlala nawe. Buka-ke ukuthi ihlala nawe kanjani, udinga ukuthi uyenze njani ingelosi, uyinakekele.
Yabo nje unakekela inyama yakho, muvuke ekuseni ulambile, udle ipharishi lakho, udle cereal yakho, udle isinkwa sakho. Emini futhi usulambile, udle imfudumezo wakho, udle isinkwa sakho, udle whatever. Nantambama futhi usuzolala uyadla futhi ukudla kwakho okuphekile okumnandi ngaleso sikhathi. Nengelosi yakho idinga ukufidwa kanjalo. Ngoba njengomntwana umfidayo ngaso sonke isikhathi ukudla komphefumulo okuyizwi likaNkulunkulu. Ingelosi yakho awuyifidi uphuthu, ingelosi yakho ayifidi imfino, ingelosi yakho ayinxanela amanzi nejuice nedrinki, kodwa inxanela izwi kaNkulunkulu ethi uma usulidlile bese kuphela konke ukunxana, kuphela konke ukulamba, kusuthe ingaphakathi lakho. Seke nje mangashela nje istory sekwabona isibonakaliso ubaba kwakuzoba study nje sabantu besilisa. So ubaba wavele nje ehlangene nezingane because ingane nje ngicathi zisiwo 12-13 years ezabafana kumele ukuthi ayifundise study kufunda nje ngabantu besilisa ukuthi uyiphatha kanjani zonke lezi zinto. So ingane zisuka emakhaya kubo zeze zithi zizofunda zizowenza study. Wavela uthi baba ingikhathele namhlanje abafana bamcela ukuthi silaleni sovele sikhuleke nje kuphela siculeni bese siyalala mhlawumbe study sokwazi sesibone kusasa noma sibona ngesinye isikhathi. Nangampela kuvunyelane kanjalo uthi ubaba esalele nje uthi wavela waphupha wabona ingelosi zalezi ingane zathi silindile siphi study. So bantu baNkulunkulu ngaso sonke isikhathi izingelosi zihlezi zilambile, zihlezi zinxanela lokhu kwala la ivela khona. Remember leli izwi likabani? Izwi likaNkulunkulu. Yonke ingane ihlezi ilambile inxanele izwi lomzali wayo. Yonke ingane ihlezi ilambile inxanela izwi lwababa wayo. Yonke ingane ihlezi ilambile inxanela izwi la ivela khona ngoba iyazazi ukuthi isicu sikabani. So ngale nkathi wamukela uKristu njengenkosi nomsindisi, there is where you find your soul. Mase utholile umphefumulo wakho lo isicu sikaNkulunkulu, yila khona usulibele umnxalela ke umzali wakho. There is why masuhlala noNkulunkulu lishisa kangaka izwi kuwena. Lishisa kangaka ivangeli kuwena. Kukushisa kangaka ungathi ungavela uhambe uyomemeza ngoNkulunkulu, ungathi ungavela ushumayele day in day out, ungathi ungavela uhlezi uzilile, ungathi nje uhlezi nje njalo wena ipower ingaphezulu because usuyitholile ukuthi ubani kodwa ngeke uzuyithola ungakazani noKristu ungakamamukeli njengenkosi nomsindisi. The only thing ongakwazi ukuthi ufumane ngayo noma uthole ngayo wonke amaqiniso ngawe ngekuzolo lakho, ngekusasa lakho, namhlanje lakho, nephakade lakho, it is through uChrist. Lo ongakwazi ukuthi akusindise kuyona lokhu ukhamandela lesono nesibopho esikhona lapha emhlabeni. So izingelosi ziyanakekelwa. Reason why ingelosi yakho ingakwazi ukuthi ikusize usizeke, ingakwazi ukuthi mayikhuluma nawe uyizwe, ingakwazi ukuthi mayingabe ikuyaleza ukuthi ungahambe lapha ungayizwa, ingenxa ukuthi awuyinakekela awuyondli. Ingenxa ukuthi izwa ulifunde mhlawumbe ulifunda Sunday kuphela noma ngeSabatha kuphela. Ingenxa ukuthi uphile enyameni kakhulu umoya wakho uphansi ngalendlela. That is why abantu abaningi bedwarf bezingane spiritually because they do not feed themselves spiritual food. Abazifeed ukudla kukamoya okutholakala la ezwini likaNkulunkulu, but they are busy feeding physical food. Ukudla kwenyama, udle usuthe kube mnandi kube njalo, kodwa ukudla komphefumulo uyazincisha. That is why uzolamba. That is why even umuntu ezokhuluma ngoNkulunkulu uzobangeleka isicefe because ingane yakho wena vela uyifidile, iyona ejabulela lelizwi, iyona ejabulela lokudla, iyona ekuthanda lokudla. Okuyothi ngelinye ilanga lengalo libe luyifide ezidemoni emzimbeni wakho, iyothi mayisilanda umzali wayo nguSathane izolandwa kanye nawe. Kodwa if ufide umntwana wakho oyispirit oyingelosi ingaphakathi lakho, uyifida izwi kaNkulunkulu day in day out, ukudela wenyama sometimes uthi awungadli nje usuku lonke, oke ngizile oke ngenza ukuthi ufuna ukuthi ufide umphefumulo wakho, ufide ingelosi yakho. There is ways okwazi ukuthi ikhule. Mayisindala ingelosi yakho, ngiyakutshela ngisho kuthiwa kufika sonosini izosinqoba. Ngiyakutshela ngisho kufika silingosini izosinqoba. Ngiyakutshela ngithi uhlaselwa yini izonqoba because isindala, usunenkemba njengamanje. Yonke into uyayazi uyayiqonda because ubuzifide uzinakekela uzondla ngezwi likaNkulunkulu. So bantu baNkulunkulu kubalekile ukuthi ufide umntwana wakho ingelosi yakho.
Yabo le ngelosi yakhe iyona le hambe yokuceba kumfundisi wakho ngephupho ukuthi yazi usibani bani usebuyele etshwaleni futhi uyabhema wenza ukuthi iyona ngelosi yakho le yenza ukuthi mawubona umuntu waNkulunkulu uvele ukubika inkinga zakho kuyena. Uzothi yazi usibani bani ngivele nje ngizwe ukuthi angigunyuluke ngimtshele zonke indaba zami angimazi nokumazi uhlangane nobaba endleleni ethi yazi mntanami Nkosi yami angikutshele yazi mina kahle kahle kwenza avele azikhulumela sekuyingelosi yakhe sithathe over izama ukuthi sisize yena ngoba itshela wena iyazi ukuthi wena uzomkhulekela bese uNkulunkulu yakwazi ukuthi amsize ngaleyo ndlela kusizeka yona iyakhula ngoba sebuyele enkonzweni ila khona ingelosi yazi ukuthi izodla laphayana izokhula. Kodwa futhi mengayo enkonzweni ingelosi iphatheka kabi ngoba iyalamba. Ingelosi iphatheka kabi ngoba iyancishwa lokho ekudingayo. Okuyothi ngelinye ilanga makulibele kondliwa laba kuliwe kondliwa lamadimoni emzimbeni wayo. Libele kondliwa lamadimoni ngelinye ilanga ngizothi mina sengikhathele. Yazi uzotshela abantu ukuthi sikhathele izotshela uNkulunkulu. Sengikhathele baba. Ngoba lamadimoni ahlezemelene nayo lengelosi. Ahlezemelene nayo ukuthi kuphazanyiswe wena emzimbeni wayo ekhaya layo cabanga. Ahlezemelene lehleze ihlukumeza. Ithi siyakhuluma thothula wena. Ithi siyakhuluma ithi yakusiza ufuna ukubhabhadisa zisho zobumnyama zithi eyithula wena ubhabhadiswa ini. Wena ngathi isifebe kanje hayibo kahle wena ayikho le ndaba Jesu umsuluzi senzile bayo wena. Ithi sabathi engicabashe kuthothula wena. So bantu baNkulunkulu ingelosi yakho iyazama kepha inkinga yakho uyisuke wayigcina emntwaneni kakhulu ngalendlela ukuthi angeke izikwazi ukulwa ngoba isangumntwana awuyikhulisanga ngezwi. Lezizwe kubalekile ukuthi abantwana bakhuliswe ngezwi ekhaya malifundwe iBhayibheli kube lesikhathi sestudy. Kube nesikhathi sokukhuleka kube nesikhathi sokubumbana nomndeni nifunda ngoNkulunkulu khona ingelosi izonke lezi zingelosi zizokhula. Kungabe njalo lesikhathi sokuthi isikhathi sogeneration isikhathi sozalo isikhathi kulibele kukhula amadimoni nje. So ayivulelani ngalo Popeye ivulelani gwela amadimoni kwaye Popeye lapho kona abantu baNkulunkulu masivulela amehlo ingelosi yakhe ikhalela wena. Ngoba njengoba ngishiwe elinye ilanga ngiyokhala ithi mina sengikhathele. Yabo mayathi ikhathele sobetshela uNkulunkulu uzothi kulungile. Mase seyithatha ingelosi yakho izosho okugcina izozama ukugcina ithi ngicela ukubhabhadisa mhlawumbe kufike ngephupho komunye wezihloko zakho noma kubani ithi ngicela ukubhabhadisa moyizibile futhi waqhubeka ezonweni iyahamba and miyakushiya ingelosi yakho ngiyakutshela uzwa kwayigazi lakho yakulahle uba sesonweni angazi ngizothini angazi uthi uphuza amanzi uthi uphuza utshwala ngathi uyiphuzela amanzi kuba lula yonke into kuba mnandi kakhulu ungaqala kanti usuyofa ngoba ikhalile yakhala ukugcina athi sengikhathele ngoba kade ilwa iminyaka kade ilwa izama ifukuzela wena unqabile uyincishile zafika izambulo zafika ibonakalise kwazanya ngo-TV kwazanya bakushumayeza wabaxosha kwazanya emafonini wangakunaka lokho kwazama uthunyela amavidiyo wawadelete kwazanywa wahluleka ngaleyo ndlela sekuphelile asekho indaba asekho ithuba kuzokwenziwa njani uhlula ingelosi uhlula uNkulunkulu uhlula uKristu uhlule ihlobo zakho abangalo kuhlula abazali bakho uhlule yonke into uhlule shuthi hambe esigogweni yolahla indaba zaluzo shuthi awumsebenzi walutho uhlule ubona konke sonke isikhathi uNkulunkulu bethanda ukufundisa namhlanje ukudlulisa ukuthi ingelosi ziyafundiswa ingelosi ziyakhuliswa ingelosi ziyanakekelwa imphaka ngaphakathi lakho liyafundiswa liyakhuliswa liyanakekelwa ukuze masilidala usuphinde futhi usathana kulinga ngaleso sono leso kade wawubhizi naso ingelosi yakho ikwazi ukuthi kulwele yazi kulwela ngisho ukuthi ulela ilwe ingelosi yakho ile because kade uyifit uyinakekelile ijabulile kubona konke sonke isikhathi abantu baNkulunkulu ilawo maze kufisa adlulise kubantu ukuthi ayikhulise ingelosi ungazibi ngaphakathi lakho
linakekele, zilalele, ziphilele. Ezinkulu ezimnandi iy'ndaba zombuso wezulu namhlanje ntambama zithi phendukane ngoba umbuso wezulu ususondele. Ihlengo nesindisi nebhabhadesi ngokuphela izinto zonke sekufikile kufe seduzana kakhulu. Usanethuba usaphila. Usangaphenduka, usangasindiswa, usangathathelwa, usangavuma izono zakho. Usangasibekela. Usangabuyisana noNkulunkulu, usangenza okuhle, usangenza okungcono. Ingelosi iyanakekelwa. Ingelosi iyafidwa, ifidwa ngezwi likaNkulunkulu. Istadi. Ithanda kwasezulwini ikuxoxela. Ithanda iy'ntshumayelo. Ithanda kodwa ngeke uze ukwazi lokho uma ungakamukeli uKristu. Isiqalo sakho konke ukurealize ukuthi awuyilutho. Awusoze waba yilutho kodwa ukhona uNkulunkulu wakho othanda, ofuna ukukwenza umuntu, ofuna ukukwenza okukhulu futhi okubekela okukhulu ekhaya nokuphila okuphakade. Kuthi namhlanje kodwa uthi namhlanje phenduka, uzikhumbule, uzibuke, ubuke ukuthi le mpilo oyiphilayo izokuyisa kusasa. Bese realize ngathi ngidukile, ngilahlekile. Jesu ukuphi na? Bese ethi ngilapha kade ngqongqoze, usuze wangivulela, ngiyabonga. Umamukele nje Nkosi nomsindisi. Uthi kumele ngenzeni Nkosi? Athi hamba ubhabhadise. Kuphi Nkosi? Izokuholela. Hamba ungene emanzini, ucwilise amanzini ahamba iJordani. Mase ungenile emanzini uzobe sekuthatha-ke step by step, step by step. Akushise yonke into athanda ukuthi ishiye. Kushise lezo y'nwele, akushise lelo bhuluke, lawo macici, lawo ma-makeup, lokho kuthanda izinto, lokho kuthanda imali, lokho kuhleba, lawo manga, lobo bufebe. Uzokushisa zonke lezi zinto, lokho kuthanda izinto, kuthanda ukudla, lokho konke uzokushisa, lobo tshwala, lobo kubhema, lowo nsu, uzokushisa zonke lezo zinto. Akubeke la eduzane naye ngoba unikeza isithembiso sakwaphakade. Mhlawumbe ngeke uze ube mnandi kulo mhlaba ngoba sisey'khathini zokugcina. Angifuni ukuthi uze enkosini uze kuyi-vacation, cha. Kuyaliwa la kodwa kumnandi. Kuyaliwa la, ngiyaphinda, kodwa kumnandi ngoba kunokuthula nenjabulo engapheliyo nesithembiso futhi saphakade. Sezinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu. Mase ukutholile konke lokho warealize bese uyaphenduka, umamukele, ukhole. Uthi Nkosi ngicela ungiphe ikhaya. Uzimisele futhi ngokudela yonke into, udelele ikhaya lakini. Ukuze ungayosha nabo, udele labangani bakho. Ukuze ungayosha nabo, udele izihlobo zakho. Ukuze ungayosha nazo, udele umndeni wakho, udele yonke into. uNkulunkulu uzokunika ikhaya elisha. Uzokunika umndeni wangampela wakho. Uyophila ingunaphakade. Ungalahlwa nawe ngomhla wokuphela. Kuze kube njengasesikhathini somhla woNoah lapho kwasinda khona uNoah nomndeni wakhe kuphela. Kodwa abantu baNkulunkulu, izulu lesincenga sonke sesibuyisane noNkulunkulu, siphilele yena sinenthando yakhe. Khona sizokwazi ukuthi sithole ukuphila okuphakade. Khona sizokwazi ukuthi sizuze umbuso wezulu. Sezinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu zithi ingelosi yakho iyanakekela, iyondliwa ngezwi likaNkulunkulu. Kumele ufunde njalo njengoba usunakekela inyama yakho. Kumele ufunde njalo njengoba usuke uzinakekela wena uqobo ngezinto oy'thandayo. Ngithi mhlawumbe uthanda uchocolate, ingelosi yakho ithanda uJohn 15 ukuthi ngaphandle kwakhe singenze lutho. Ubona ngaso sonke isikhathi zifune zithole ukuthi ubani khona uzoba muhle. Hayi ngaphandle, ngaphakathi ngengelosi. Khumbula nje uJesu ehlangana leya nsizwa uthini? Wathi ngigcinile yonke imithetho kwasebusheni bami. Wambuka wambona emuhle ngoba ingelosi eyigcina umthetho ngoba ziyawazi zimsaba uNkulunkulu. Isikhathi sokwesaba uNkulunkulu manje ungasaba abantu, ungasabi lutho ngeke usiza ngalutho kodwa sisaba uNkulunkulu udala amazwe nomhlaba. Khona ezokusindisa, khona ezokuphilisa, khona ezokusibekela. Khona uzofumana lo mbuso wezulu ngoba siyaphela isikhathi. uJesu uyabuya. Sezinkulu ezimnandi zombuso wezulu once again. Isiphendukane umbuso wezulu sisondele. Nehlengo nesindisi nebhabhadisi ngokuphela izinto zonke sekufikile. Ngathi ukufa kuseduze kakhulu ngokuphuca leli thuba. Asibuyele enkosini sikhole, sifune satholakala, simbizisa seduzane. Ngakhohlwa uNkulunkulu azonde isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Nkosi wena nikusese ngelihle igama Nkosi Jesu manje siphathe. Amen. Cela sikhuleke. Baba ingcwele seNkosi yethu Jesu mdala amazwe nomhlaba. Mangcwele ngiyakuthanda. Nkosi Jesu siyakuthanda, sibonga igazi lakhe laphala ngenxa yezono zethu. Siyacela usihambele Nkosi. Sifunde ukukhulisa ingelosi yethu. Sifunde ukulalela, sifunde ukuthobela. Hambela umntwana wakho Nkosi lapha ekhona emakhaya, emsebenzini, ezinkingeni, belala bevuka bephuma bengena khulele emphefumulweni abangaphezulu kwako konke.
Sindise Nkosi, sibele Nkosi, ungaze usidube Nkosi ingcwele. Bese Jehova sithole ukulahlwa Nkosi ubungcwele, siba sinikiwe Jehova ithuba lokuthi sithole ukuphila sisesemhlabeni obizwa ngokuthi sephenduka ugcina into ethelelwa. Hlala nathi njalo Nkosi, nodumisekayo nodusekayo, bizwe lihle ubona ngaso sonke isikhathi, ngelihle igama Nkosi uJesu manje sephakade, amen. Baba wethu osezulwini, balingcwelise igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Siphe namuhla isinkwa sethu imihla ngemihla, sithathele amacala ethu njalo kunathi, phathithele laba namacala kithi, ngasingenise ekulungweni, kodwa sisindiswe kubo umbuso wakho, amandla nobukhosi kuze kuphakade, amen. Siyabonga Moya Oyingcwele, busa njalo sisindise sibekele amandla akho nenkazi nobungcwele bakho kuze kuphakade, amen.